Anginibikelele babukeli emakhaya enhlala sezansi omhlaba wonke njoba unyaka usuvalwa u2022 ngiyakhumbula ukuthi uye wasiphatha kabi. Hey, ababukeli bangihlupha la abashuthi bami njoba nje nginama pitbull. Ngiyakhumbula ke uhulumeni utheke akukuhle ukuthi sibe nalezi zinja, nami ngigcine ngibuka ukuthi Nkosi yami angibe nazo eJaldini. 2022 babukele emakhaya uyavalwa uyaphela uDisemba namhlanje. Ngifisa lokhu ke kubona bonke ababukeli nakubona bonke abathandi bakaDokotela uNgcobo yahlehla. Njoba unyaka uphela, ukudla unakho endlini, ukudla awunakho endlini, kodwa kukodwa okungeke kwenzeke ngawe ukuluza igama lakho. Thembela kuwe ukuthi wena ungubani, wena zethembe and ungaphazanyiswa into eyenzeka kamakhelwane. Ngiyayicelela ababukeli nabalandeli bakaDokotela uNgcobo yahlehla, ningixolele nje ukuphazamiseka la abantu abangishuthayo abaphazanyiswa ke izinja. Ngizwile uhulumeni uthe kufanele sibe nama license. Kimi ke cha, ilicense ayikho. Zikhona njengoba zikhulele la ekhaya. Sekungafuneka mayizothi ufuna ukuthi ngibe ne license, ngafuneka ayinikeze ama birth certificate bese kuzokwazi ukuthi ngizenzele amabhasi. Ukhisimuzi undlulile, siyakunyuye manje. Ngiyacela singaphazamiseki babukeli nabathandi bakaDokotela uNgcobo yahlehla. Ngiyanithanda, awukuyithanda nje wena kuqala. Noma ngabe kuthiwa uhlele emkhukhwini akunandaba, nanoma ngabe kuthiwa uzophuza amanzi kunjena akunandaba. It's not over until na uphumelele. Zitshele nje lokho. Unamanzi endlini kuwumusa kaNkulunkulu. Angithi bayazi nje abahlala elokishini lapha eNewcastle nabahlala elokishini emadadeni ukuthi even amanzi abanayo endlini ayakhokhelwa. So ke wena if unamanzi endlini kubonge kuwumusa kwakona lokho. Angithi yazwana babukeli, ngiyanithanda. uNkulunkulu akanibusise nje. Bonga wena onakho endlini yakho. Uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi nje ungiboleke umphefumulo. Nkosi ngiyabonga ukuthi kuze kwafika lesikhathi ngiphila. Nkosi ngiyabonga ukuthi izingane zami akwehlanga lutho. Nkosi ngiyabonga ukuthi akuvelanga lutho einganeni zami zonke. Umhlaba wonke naphesheya kwezilwandle, angaze phesheya kwezilwandle ukuthi ukhisimusi nobiza kanjani. Kodwa ke nakhona if kuukuthi unegama lakhona kodwa nina nidabuka la nisuka la kuthina. Bese ngithi esengigcina, ngiyanithanda kakhulu babukeli, ngiyanithanda kakhulu kusuka ngolesithathu lolu la ngomhla ka28 ngiyaqala futhi ngiyasebenza. Indumba ivuliwe njengenjwayelo.